Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. My childish era. Yona leyo nto leyo. Era. Okay. Well, guys, ngiyakhumbula laba dates sizoba childish nabo sesizoqeda. Kuzosele ama-video 5 le addressa lento yokuba childish. Kusayiyona i-TV show. Angithi laba-ke aba-childish niyangikholwa. Ngakho-ke sengumsangano-ke. Ngicela ukuba nje uhlanyaleni isikhashana. Kodwa-ke le video eyalaba aba-childish. Ongazi, we guys, khona ucommente kwenye channel. Ayibo khona ucommente kwenye video wathi nje ngi-childish. Lento engiyenzayo angiyazi. Ngathi-ke yabo kulothi ngi-childish ngizokwenza ama-video ngiphendule yena kodwa mase kuphendule kiningi. We sithanda zami-ke thina isi-childish. Umpumelelo usekhulume ne-Daily Sun. Kwi-Daily Sun uthi-ke lento esesiyibuka ku-TV indala. Usho uMpumelelo manje. Uthi uMpumelelo-ke yena benovuyo bahlukane before 2024. Angithi uMpumelelo futhi-ke ngesikhathi ebona ingane kwi-meeting ubeqala-ke ukuyibona. Bantu bami aba-childish. uMpumelelo ingane uyibonile before i-meeting. Wayibona futhi ingane incane. Wayibona futhi ingane isanda kufika. Bantu bami aba-childish. Ngoba uMpumelelo uyingane kaMayeni. Ngoba uMpumelelo uyingane yaMsiliku. Ngoba uMseleku noMayeni baya-communicate nomndeni nabazali bakabani nogogo omunye womzukulu. Ngoba uMayeni ngeke ayibuke enye into yenzeka wrong isiphinda mangabe iyaphinda ngempela. Nangizwa abantu bami aba-childish. Ufike wayibona incane waphinde futhi wayibona ngoJanuwari. Maye sethi-ke bahlukene before u-2024 ngesikhathi-ke uThandwa Nesithembu lubuya ku-TV. Ingane beyivakashela uMpumelelo ngoba isithombe sangomhla ka-25 January makusika ku-social media kungenzeka ukuthi sithathwe ngomhla ka-25 January or sithathwe before. Ne-episode edlale ngomhla ka-9 February angeke ilethe ingxabano ngoJanuary ingakaveli i-TV. Ngaphandle umndeni mawuhlala ubukele uThandwa Nesithembu beqede. Bethathe ama-notes ukuthi maseshutha i-show ezalwe uThandwa Nesithembu sizokwenza i-reference yalokho. Ngoba kwi-shooting or kwi-set yangoJanuary ezovela after uThandwa Nesithembu abakwazi ukwenza i-reference ye-episode edlale ngoFebruary ingakadlali i-TV. Ibe izofika nokuthi le episode siyibone kanye ne-country. Beshuthe ngoJanuary. Ngoba i-production team ithe zintathu izinyanga ku-2024 beshutha le show kwenye amanye ama-interview. Yena usethi kwi-Daily Sun lapha ekugcineni lento esibukayo indala. Isindala kangakanani? Isithombe ke sangomhla ka-25 January sivelaphi ku-social media. Ngoba makuyisithombe ashuthe ngoFebruary ngeke sivele ngoJanuary. Mina ngikhuluma nabantu bami aba-childish. Benze njani-ke we guys? Basuke bakhohlwe kakhulu ukuthi phela siyalalela siphinde silalelisise ngoba u-30 minutes sihleli phansi. Akusho ukuthi u-30 minutes ingqondo yethu ayigijimi phambili ukuthi le episode mayithi kwenzakalani okunye sicabange u-episode 14. Ibuke kanjena-ke ezomshado kulast season. Hayi season 7 angithi ezomshado ishow yamakhumalo
noMacele. Mayipromothwa ipromothwa useason 6 uphela ngeNgcabane. Kodwa ishow ipromothwa ngoba sebeqedile ukuyenza. Mase bezohlala kuseason 7 sebekhohliwe phela ukuthi khona oFix SA aba-childish abacalculator zonke lezo zinto. Mase bezohlala kuseason 7 bathi phela kwenzeke uMembeso saqhubeka sashutha bese beshuthile. Ngoba kunesikhathi sokushutha, kube nesikhathi soku-advertiser, kube nesikhathi sokuvela ku-TV, kube nesikhathi sokutrenda. Pumelelo kusethi-ke lento esiyibuka ku-TV indala kangakanani? Maye into esiyibuka ku-TV iqale ngoMeyi beney'nyanga ezintathu ku-2024 zokushutha kusho i-production team. Kanti bashuthe nini? Bantu bami aba-childish, hlalani-ke nibe childish. Mase nibe childish ngizonibiza futhi ngithi bukani mase kuvela okunye. Ngoba ikhona le ndawo le abangafuni ukuyiphendula kahle ngoba mase beyiphendula kahle sesiyitholile i-answer, asisafuni ukuqhubeka phambili, asisenandaba, sesinaka abanye. Uyabo bantu bami aba-childish, hlalani nibe childish. Ku-season 6 kuphelwa kunomsindo wokuthi akiwe ngani kuMembeso, singabangani sonke lesikhathi. Bathi-ke ku-season 6 uphele kunjalo kodwa baqhubeka bayoshutha baba happy ngoba bebe abangani. Sebeyikhohliwe i-social media. I-social media le beyenza ukuthi hawu nami ngigqoke le ngubo nawe wagqoka le ngubo. Phela i-social media izoveza le date oposte ngayo. Sebeyikhohliwe i-social media le abathe kuyo ikhona into esiyiphekayo. Ikhona into esiyiphekayo. Uma upheka phela ku-social media uposte namhlanje kuzovela le date yanamhlanje. Mase ufika ku-TV mase ukhuluma nabantu abanganakile. Niyakhumbula sipheka into, khona into esiyiphekayo, khona into esiyiphekayo. Ayishintshile leyo date ngoba leyo date ukhethe lolo suku ukuposta ngalo ukuthi niyapheka. So ufika lapha ku-TV sewuthi-ke phela safike kwakwenzeka uMembeso, emva kalokho saqhubeka sasebenza. Oh, kambe nanipheka ngaliphi ilanga? Nanipheka ngaliphi ilanga? Emva kopheka nagqoka ingubo ey'fanayo, zase zathenda lezi ngubo. Kambe i-makeup artist yona nayitshela yini ukuthi awume kancane-ke dade ungasipost siwiset? Labayana balungisa amakhamera benza ukuthi kube clear for uMzansi Magic nama-viewers akhe, nabacela yini ukuthi animeni? Kuyasetshenzwa phela. I-makeup artist yona izufihla iy'thombe yazi ukuthi lezi y'thombe zizodayisa, zizobiza ama-customer. Labayana ba-arrange iy'mbali ngeke befihle ukuthi iy'mbali sebey'bekile-ke kahle kanje, nawo umsebenzi wabo. Laba bey'ngubo abafihli phela ukuthi nakho sigqokisa ubani nayo ingubo. Ngeke phela bekugqokise ingubo ngoJanuwari kube kuyingubo yabo oyibolekile kodwa awushuthanga ngayo ngoJanuwari, ushuthe ngayo ngoMashi. Angithi uyigqoka nje uyiboleka ukuthi uvele ngayo ngaleso sikhathi, ubaqashile. Bakuyisethi nabo bazokuphaqula kahle, bekugqokisa ingubo, nishuthe ingubo, iwashwe, ibuyele la ibuyela khona. Mangabe iyabuyela, uyithenge makudinga ukuthi uyithenge ngoba kune-wardrobe kabani. Well guys, bathi asizazi-ke zonke lezi zinto ngikutshela. Bathi asizazi. Kuwona wonke lama-TV shows esake sawabuka kunyuka amagama sibone ukuthi style by bani, makeup by bani, hawu. Sebekhohliwe ukuthi sina sasibuka ontombi, uNtombi noSibusiso sazi ukuthi uNtombi ugqokiswa Truworths. Phela ngoba sasiyibona iy'mpahla zikaNtombi.
zivele kulesi sitolo ukuthi hawu uqokalani untombi kodwa bave bemfakela amakhala emfanela. Bakhohlwa nanokuthi phela kula masethi abahlala kuwona ukhona benzela ama-sandwich ukuthi bebambe umoya. Naye lo simnakile ngoba usemsebenzini. Uma naye esethi bengisebenza ngalolu suku, nazi izinkwa zami ezimnandi, sibuke ukuthi busebenza kuphi. Mayethi shazi ubuso bamacele sebekhohlwe ukuthi siyabuka thina. Bantu bami aba-childish, ngiza nesigaxa senu salaba aba-childish. Hayi, vele ukuthi angihleki kanje ibuduku ngihleki njengomamchulu lo ngithi hayibo. Yazi ngifuna lo othenga i-childish azagcina evelile. Kwi-Daily Sun kuthiwa-ke manje lento esiyibuka ku-TV indala bahlukane before 2024. Okusho ukuthi-ke ingane ngoJanuwari nje noma engabe wayibuka episode 1 othanda noSithembu noma akawubukanga yayimvakashele. Mangabe-ke i-meeting ishuthwe ngoJanuwari, why i-episode abenza ngayo i-reference kube i-episode 88 February kuMzansi Magic, lena-ke ekhulumisa i-country. Kwenze kwamnandi ka-childish. Ngifuna nazi ukuthi i-TV indala kabi bayokutshela obani konje kusami lo ma sengimkhohliwe ukuthi uba isibongo sakho Thina Jaxa. Bazokutshela ukuthi ama-warm up abawenzayo ukuze bevuse leya mizwa, bevuse umuncu, makufuneka umuncu, makufuneka usizi benze njani. Mase-ke wena wenze njani? Ungaphinde uqulekiswe yi-TV. Ingakwenzi i-TV ufike kuma-channel la ku-YouTube uthi ngicela uyivale i-channel yakho fast because you are misleading us. Ho. Manje ubusho ukuthi angihlale phansi 30 minutes ngingacabanga ukuthi yini enye engaveli ku-TV. Le vele ku-TV isiphelele. Yini-ke engaphelele? Ngifune leyo. Ubufuna ngenze njalo. Oh. Akunankinga-ke. Kufuna wena lokho kodwa mina ngenzi-ke kanjalo. Ngoba u-30 minutes usugoqwe ne-episode enayo yonke into abayifuna kulo 30 minutes. Yini engekho kulo 30 minutes kodwa eyingxenye yale episode? Yini eyenzekile yangavela kulo 30 minutes? Ngilapho-ke manje. And lo shoni lo abanye abawuthandi. Ngiya-understand kodwa phela ukuthi why bengawuthandi. Asikho isidingo sokuthi sichaze ukuthi indaba abangawuthandi. Kodwa-ke kwathiwa-ke i-TV mawuhlala nayo phansi noma ngabe uya-entertain leyo nto musukufuna ukuthi ikufide yonke into. Mase uyithatha njengoba injalo. Buza imibuzo. Njengoba usuke ufunde incwadi nje. Incwadi mayikunikeza i-character, leyo character leyo or leyo role esencwadini, wena ngomqondo wakho uyakhela indlu, uyakhela umphakathi, uyakhela uhusband, uyakhela yonke into ngoba umqondo wakho manje usuthatha yonke lento eshiwo yile ndaba esencwadini nale role. Lesi story esilapha encwadini masithi uNosipho waseNkandla, umqondo wakho ugijima uhlala eNkandla. Wayeyintombazane efunwa eNkandla yonke. Usuyayakha le intombazane shuthi eyintombi ziphelele, inezitho, inayo yonke into. Intombazane le enga-approach-eki kalula ngoba umqondo wakho wakha noNosipho waseNkandla. Manje i-TV mayisifike noNosipho waseNkandla yamuthi suqala ubuka i-behavior yaNosipho waseNkandla uthi Nosipho indaba izinto wena uzithathe kanje, uzithathele phezulu noma ungazinaki, indaba ube ne-anger kanjalo. Kodwa i-childish gang yami
Nangu-ke sithi lento esiyibona ku-TV indala kanjani? Usasisho ukuthi shutha ngo-2023 kodwa benza i-reference yakho uThando Nesithembu olubuye ngo-25 January. Abasho-ke manje so suke bezenzisa mase bethi ku-TV show ezinye izinto siyibona sezi-TV okusho ukuthi yona ishow bayayibuka baqede bewumndeni mase beya-analyze ukuthi eyengane bazoyimisa kanjani. Kodwa mase befika kuThando Nesithembu bathi-ke ezinye izinto siyibona sesiyibona ku-TV. Hayi bo, bye.